Ngokwethu abambili zazondelana ngibingelela uZulu wonke bese ngikhuleka emakhosini onke ohlanga izizweni zonke ngokuhlukana kwazo bese ngibingelela inhlangano yabantu ngibingelela umkhonto wesizwe ngibingelela uNqamalala ubaba uGedle ihlekisa umhlanganyelwa insizwe manxeba lena isibindi sakhe siyathobisa nentobeko yakhe iyona esabisayo kunesibindi ukuthi kulesi sikhathi samanje umhlaba unje engabe uhlezi phansi ekhaya ubheka abazukulu kodwa ayidele athi angikwazi ukushiya umuntu omnyama esosizini engangicabanga ukuthi siyamkhipha kulona ngibone ngaphuma nina besilo ngiyakhumbula ukuthi enyangeni ezadlule umuntu okwayikhuluma indaba abanye babe ngisola ke ngokungena kwipolitiki kodwa ke ipolitiki impilo yansuku zonke la umntaza la khona uyipolitiki bakhona abantwana abahambe phambi kwethu baba kwipolitiki leyo nto ke yayikhomba ukuthi izinto sibuka ngeso elikude sibukele eduze uma ucabanga ukuthi iminyaka engamashumi amathathu amakhosi ezwe lakithi aphenduka ichuse kodwa abantu kungabawo nenhlabathi ngeyawo kwafika isilwane okuthiwa uhulumeni wabantu abansundu wadla abantu bakithi ngamazinyo abantu bakithi baba izintandane khona lo hulumeni baphile ebubheni nasekuhluphekeni amafa nencebo esemhlabathini yamakhosi yadliwa womntakabani ngoba amakhosi banje samuko uma kufika uNqamalala ezothi sibuyisela izinto endaweni yazo sibuyisela amakhosi endaweni yawo ekuthina aphathe abuse abe yingxenye yezakhiwo zikahulumeni nokushaya kwemithetho iyisona sizathu unqangi esenza ipolitiki ngangidelile ngathi nayi angisukume nami ngibe ingxenye yalomshungu sibone ukuthi ubhekapi futhi uma kuukuthi awuyi lapho angifuni uqamba amanga ngeke ngithembeke kumuntu ngoba lokho kwangenza ngeza kumkhonto ngasukunyiswa ilokho kubizayo ukuthi uthi amakhosi awasukuma kodwa ke kulowo moya wamakhosi kunento engiqaphelayo ke la ngake ngayiphakamisa nayo futhi kuwo komanye amavideo engenza phambili ukuthi umkhonto uyinto enhle unikeza abantu bohlanga ithuba lokuthi bangalungisa kanjani umonakalo ocacayo ukuthi ngeke usalungiseka ngenxa yokuthi inhlangano yethu endala nesihloniphayo iyaphenduka yasiba yithuluzi labasentshonalanga lokuthi kukhutshekwe kuphathwe thina kodwa kusetshenziswa yona sijabuliswe ikhandela eminyama eParliament uma sekuvela umkhonto uvela nezinto ezithinta thina ezinhliziyo yethu sasukuma sashona khona cishe kusuma befundisi kwasukuma inyanga kwasukuma wonke umuntu wathi umkhonto owokweseko kodwa ke isimo esinjalo yebo sihle siyajabulisa kodwa ingozi enkulu kakhulu ukuthi makunjalo into efana naleyo iza nezinkathazo zakhona iza nezibi zosomathuba kuza nezibi zabanye abantu abasuka ngaphesheya bazosebenzela ngaphakathi besebenzela imuva ukuze lento yomkhonto ingaphefumuli bawuminyanise ukuzofe ngoba iqiniso lelo bakhona abantu abangaphakathi lana bakwagogo abasebenzela kwagogo ukubona lokho ngama divisions akhona la emkhontweni uma kuukuthi uyawuthanda umkhonto awukwazi ukuthi kunohlaka lobuholi bese nawe uba nolakho uhlaka lobuholi oluqhube eceleni ukuthi ma kuneyinhlelo ezithile zokuyisa umkhonto kubantu noma inhlelo zomkhonto nawe ukhande lwakhe eceleni lokho kubeka ngosocacile ukuthi ngokucacile ukuthi wena usebenzela awusebenzeli wona umkhonto usebenzela wena noma usebenzela isitha kuye lowo moya futhi uNqamalala uthe amakhosi abayingxenye yokuphatha sibonile ke amakhosi esondela kumkhonto okubi kakhulu okwenzakele nokubhlungu nje nokudabukisayo angikwazi ukuthi mina ngisuke engudwini kithi kunobukhosi lapha engudwini njengamanje umhlabathi womntwana ubhekwe umntwana uphumlani umntwana omkhulu wasengudwini bese kuthi mangifika kumkhonto kuukuthi mhlambe nginombango nomntwana uphumlani noma angimfuni umntwana uphumlani mase ngifike kumkhonto bese ngizothi yimini inkosi yasengudwini kunezinhlelo ezenziwayo zokuxazulula izinkinga zembango angikwazi ukufika kumkhonto ngibe inkosi ngingenayo inhlabathi engibhekile singekho isizwe ngisibhekile ngingaveli kungenasihlahla noma solibo olikhomba ukuthi mina ngiyinkosi kodwa mangifika kumkhonto bese ngifika ngiba inkosi ngiyacela lokho bantu bakithi ngokuhlukana kwezizwe zethu asingayenzi leyo nto uma kunezinto umkhonto akuwona oxazulula izingxabano zasemakhaya
kodwa umkhonto ungalekelela ukuthi ululeke ukuthi lezo ngxabano ziqondiswe ngeqiniso nangokulunga. Ngoba konke efanele siyiqonde, abanye abantu benza lezi zinto ngoba bebheke lezi zisu zabo ukuthi hayi nami ngithatha ithuba. Uma ungazi ube inkosi awuqhamuka uzoba inkosi kumkhonto. Ngokwenze njalo niyabulimaza ubukhosi, nilimaza nomkhonto. Ngenhlahla ukuthi ngakusho lokhu ngaphandle kokuhloniza, zonke inhlangano zepolitika zazilutho ngobukhosi, azazi lutho ayiqondi ngabo. So ingakho ukuba kuthiwa abangaphesheya bayaqonda ngaleyo nto, ngabe kade basigadla ngayo. Manje abasigadli ngayo ngoba vele kwakagogo kwakadena kazi babazi ubukhosi ukuthi buyini. Ngoba ubukhosi buyisakhiwo esingcwele kakhulu kabi. Thina abantu bendabuko, ubukhosi buyisakhiwo esiphakathi kaMvelinqango, uNkulunkulu nesizwe. Akusiyena umuntu nje ikhanda ukuthi sibeke ikhanda lomuntu. Kunezinto ezilandelwayo zesiko ezihlambulukile ezingcwele zasemaguleni ezimele ubukhosi. Manje ma kuzoqhamuka abantu bazoba amakhosi, kunalento evumbukile yezingonyama. Kunezingonyama nje, umuntu mangilala ngivuke kusasa sengiyingonyama. Futhi iningi laba abantu bayi-aligna nomkhonto. Lokho kungcolisa umkhonto, ukuthi umkhonto kube nabantu nje abayimgulukudu yasemakumu mase befika kumkhonto bazoshisa imbanga yasemakhaya. Akunjalo, ngoba ingozi ezokwenzeka kuloko. Umkhonto uhulumeni olindile. Umkhonto udinga abantu. Umkhonto udinga usebenzile namakhosi. Uma umkhonto ufika kumkhonto uzoba inkosi, uyasiqhatha, uqhatha umkhonto nawo bonke ubukhosi uma wena usuzoshisa umbango kumkhonto. Ngoba umkhonto kufanele ukwazi ukuya emakhosini, uhlale phansi emakhosini, ube nezinkethe endaweni zamakhosi, uxoxisane namakhosi, uxazulule inkinga zamakhosi ngendlela efanele. Ayikwazi ukuthi uma sengifike kumkhonto bese ngiba ubayede womkhonto, kodwa engudwini uzalo alungazi, akunasizwe engudwini, akunamkhandle engudwini, akunalutho, kodwa kumkhonto ngiyinkosi. Akwenziwa njalo. Ngisho ngabe kuthiwa ngineyinkinga engifuna ukuyixazulula, umntwana ohlezi esihlalweni engudwini akufanele ahlale, kodwa angikwazi ukuthi ngisebenzise umkhonto kanjalo. Kufanele umkhonto ululeke ukuthi nazi izinto ofanele zenzeke. Njoba njengamanje sisadleze esigqikini sokuphikisa, kufanele sithi kuneyinkinga zobukhosi ezifana no1 no2 no3, siyacela umphathiswa kaCourt, sicela ulisukumele loludaba, sicela lube nobulungiswa. Ilokho esikushoyo. Nalaba abakhalayo einhlaka lezi ngishathiwa asiyifuni, asiyisebenzise kuze kufike isikhathi la sazikhona ukudweba inhlaka zethu zokuqondisa umthetho wokuphatha nokubusa kwamakhosi endabuko, imithetho yase-Afrika yokuphatha nokubusa. UNxamalala akhulume ngayo. Wathi yini siphathwe imithetho yase-Europe? Thina sesiqhamuka lapha sesingabanye abantu. Asingayenzi lonto leyo, asingayona into enhle, ngoba ukuvela komkhonto uma ngisho nje sengiqeda, uNxamalala imicabango yami la kusiyena. Uthi wabona ukuthi uma singalwa nabamhlophe ngenkambiso yabasentshonalanga leka uhulumeni naleko ukuvota 5 years nani ngeke siphumelele. Kodwa waqhamuka wavuselela uhlelo, ngoba ubukhosi buthwele ubuthina, buthwele umlando, buthwele umphefumulo wesizwe ubukhosi. Wathi uNxamalala ubukhosi abube seqhulwini. Ngokusho njalo wayibeka wonke umphefumulo, wayibeka wonke ubugugu besizwe nesizwe, wayibeka wonke umsamo wesizwe nesizwe phezulu. Ngoba asiki isizwe njoba ipolitiki ididekile nje, ingenxa ukuthi ayinamongo wobukhosi obuyisakhiwo esiphakathi kwabantu noNkulunkulu. Ingakho mangisi ubona engathana amandla. Ingoba noma osopolitiki bekhona bathi ubukhosi bethu phambili ngoba buyisakhiwo sikamoya, abona isakhiwo senyama. Uma bebona uQueen babengaboni yena umfazi, kodwa babebona isakhiwo unomkhubulwane wabo. Kanjalo ke asikwazi ke uNxamalala sesibuyisela ubuthini ethini siyiqonde, bese siqala ubugebengu esibenza egameni lomkhonto. Nina besilo niphila.